Kanza kwethu ithiwani eyomuntu oqamba amanga ethi-ke ungowalapha eMzansi Afrika ebeke esho amampunge njengale nsizwa-ke oyibona esithombeni sakho yaseGhana ekhuluma-ke noFela Emntwini le eHarding beyibuza ukuthi-ke ibuyaphi ithi-ke yakhona la eMzansi Afrika. Baba serious. Yindaba wakho asinandaba nalonto leyo. Buza uthi wena mumuntu uthi siyadlala la. Sizoyicisha le camera. Uthini i-country yami akanise yakana. Ngibuza lonto uzwile nje. Yindaba uthi wena usuka la. Akubona usezilima lokho. Can I speak English? I can't get it. Khuluma-ke usuka kuphi ekhaya? Ghana. eGhana. Yeah. Wasuke eGhana wangamela ukuza le Harding. Yes. All the way from Ghana, then you prefer Harding. Yeah. Uyazi kanjani Harding? How do you know Harding? Yeah, because my family was here. Yo? My family was here. Your family? Yes. Where? Yeah, Oxford. Ayikho lo namanga. Ayikho nto lo Wena seyicisha wena le camera. Wena uzofuna sixoxe nawe. Manje uzoloku usezilima. Lalela baba. Asile la uzodlala. Asile la uzodlala. Asile la uzodlala. Asifuni futhi ukuletha nje imizwa yakho. Ukuyenza imizwa ngazathi i-right. So umuntu ufuna ukusiphetula umoya baba. Asidlali la. IseHarding la ingakithi la. IHarding elethu. Odade wethu laba abanisebenzelayo la. Abafowethu abanisebenzelayo la. So awusukwenza bona ilimi uphinde wenze nathi ilimi. Ngawangalingi ulenzele lo phutha lelo. Izophelelwa ibattery le phone manje. Ngasenze lonto leyo. Sixakekile le Harding. iHarding icumile lima pheketwane Harding kodwa kunomuntu ozodlala ngathi usuka kamanje. Usuka kamanje. Kodwa isixhosa usazi isizulu usazi. Sisixhaphaza laba. Musa nje kusixhaphaza. Ufuna manje ukuhambise amagama amabi ukuthi siyanilwisa siyanishaya senza yonke into. Sani kusixhaphaza. Ngadlani nje. Sibongo, kama nesibongo. Seneni. Just talk the truth. The old men are very serious. Must say number yakho. Cabanga ukuthi eHarding sihambe eHarding lonke singene sizosaba wena kuphela eHarding sabe wena wedwa ubani neHarding. Harding thina siyabaza abantu abasatshwana abahlonishwayo.